Ngikubingelele-ke mlaleli, ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje usisikelana usixoxela isitori sakhe esishaqisayo esokuthi-ke wagibeza usisi ekuseni ngo4:30 eyitshela ukuthi lo sisi ajwayele ukumgibeza. Kanti akuyena loyo geli, kwakuyispoki. Story time. Nani-ke ngibeza ispoki. Ngitshena ukuthi ulo sisi engijwayele ukumgibeza mangisuke ngiyosebenza ekuseni. Engijwayele ukudlula ngimthatha lapho gogothandayo. Story time. Ngisuke ekhaya ngiyomake up omunye umshado wawusuka evuna uya kephi. I think uya kuDondo Nongoma. Angazi uya kephi but ba umshado ongekwa Nongoma. They try ngasuka ekhaya ngo4. Okay, ngiyasuka ekhaya ngo4 ekseni. Ade kunile nje kodwa lingananga imvula enkulu bese liba nenkungu. Suke ekhaya ngiqhamukela izitolo ngehlele ezantsi edanyeni. Qhubeke mangithi nje ngagogothandayo kunomunye usenjwa umthatha ngo5 yabo. Njwa umthatha ngo5 akasebenzeli khona lapha kaNongoma usebenzela ophongolo. So njwa umthatha ngo5 ngimgibeze it's either ngimshiye emabhasini lapha kaNongoma aya ophongolo noma ehike lapha ngasesibhedlela eya ophongolo. Okay, ngimbone ngisakude ngitshethu yena bese ngisayi ngizofika ngime eduze kwakhe. Basi ngiyaxaya ukuthi ngoba manje kuyoshaya phela u4:30. Lo sisi ufunani lana because ngisho umthatha ngo5:05 ngimfice emile because ama-taxi angasekhaya ungathola zona imoto ezincane but awukwazi ukuthola i-taxi ngo4:30 ekseni. Hayi ngithi mase ngifike eduze kwakhe ngimbingelele sawubona sisunjani sengibonile ukuba nje uthi akusiyi. Unjani uyakephi kusena ngaka athi yena ngiyesikhaleni bese ngithi mina athi ngihambe nawe because mina ngiyomake up nami ngasedrobheni. Athi okay angene usisi akaphethe lutho. Ay umethi umuntu esikhaleni it's either mhlawumbe emqashweni uzoya emsebenzini ko Shoprite yabona uvula u6 uvula ba because wawumhla 26 futhi. Ay ngimgibeze nje sixoxe yabo siyakhuluma nje bese ngimbuza amanye amantombazane engangifunda nawo high school. Usisi akawazi. Heybo. Okay, bese ngimbuza enye ke intombazane ekwakumele ngiyoyimake up ngomhla 27. Mina ngomhla 26 kumele ngiyomake up nomhla 27 okwawusuku olandela. Ngimbuza uyawazi lo muzi lo. Bese uyawazi umuzi kodwa ingane zakhona akazazi. Amantombazane akhona akawazi yabo akahlalanga khona kakhulu. Bese ngiyamunderstand because nami ngakithi angiwazi wonke umuntu kodwa imost yabantu bengibazi ngoba bengidayisa esitolo sangasekhaya. Aye sihamba nje nogeli ngiyambuza nje imibuzo eminingi ngimbuza ngozoleka kunabantu basasifunda naso sigibela nawo Holy Cross ngayithi abozoleka ngiyabuza ikade yazi ngabagcina bapho ozoleka bapho bonke ngibuza ngabantu engibona ngazi ukuthi u-age mate wabo. Nje ngimbuza ngabantu abaziyo abanye yasho ukuthi yazi ngiyabazi kodwa kade ngabagcina nami because nami kade ngabagcina yabo. Ngiyambuza nje sabuzana sidlula nje ngasemachibini ixoxa ngomjolo uyangixoxela naye ngomjolo wakhe uyangixoxela like awikho nje into eyisayini kumina ethi ispoke yabo lesi because nami ngiyadrive phela mina angithandi ukuthi mangidrive lokho ngiphenduka ngibukana nomuntu yabo because angifuni ukwenza ama mistake kanjalo especially mangihamba ugravel ngingathandi lokho ngiphenduka isikhanda lokho ngithi ngiphenduka isikhanda angiyithandi leyo nto leyo. Sihamba nje endleleni siyaxoxa hawu kumnandi siyayihlekela nje ngiyabo ngidlala umaskandi ngiyamtshela ayibakhiphile abafana nawe uyaxoxa nje ugekela uyikhululeke egcwele uyayixoxela nje. Ayi mase sifika laphana ngamadlula nje kancane ngaseCrossini ngakamthandazo eshumi bese ethi yazi angisabona ukuthi ngizosala esikhaleni ngizokutshela ngehlisephi. Kokuqala lo sisi lo akasiphethe isikhwama phethe nje isikhwama nje sincane asiphethe isikhwama nje esikhulu ukukhombisa ukuthi okay uzofika shite emqashweni uphuma uqeda kuvakasha yabo into ekanjalo. Khumbula phela ukuthi mina kwakugothandayo nginama booking awu2 ngine booking ngomhla 27 ngine booking ngomhla 29 umemulo nomshado kuhlukene nje kanjalo. Ay before nje bese ngiyazi kunomuzi engufuna lapha kothandayo ukaMathi bathi ungasesihlahleni kukubo kwabanesi. I think okuthandayo imizi bahlukanisa njalo ngithi kuthiwa kukubo kwamanesi uyakwazi yini lapho ngazi ungitshela ukuthi lapha ngasesihlahleni umuzi wesingaki asho ukuthi ena uyakwazi ilo muzi opendwe kanje. Hayi ngempela lo muzi ayewusho ugele yiwo ngempela lo yamuzi loyana.
Hayi ke ugirl asho nje ukuthi icela manje ngimhlise before esikhaleni ezwelisha. Lapho okungena lutho khona, laphana kunento engathi yithanke elikhulu. Awukho umuzi osondele eduze kwalapha engangimehlisa khona. Ay ngimehlisa ugirl but ngibe nembuzo hayibo. Lo muntu owehla esigangeni hithanki leli lamanzi for sure after this tank yidamu nje nje ngibe nemibuzo eminingi. Hayi ke ngifike kulomuzi lo engangizo makeup ngiba makeup ngempela. The following day kumhla 27 ngiye kulomuzi lo kwale ntombazana asakayazi. Ngifike ngiyaxoxa nje ngiyamake-up oqala mase ngimake-up anti wakhona. Ngithi mina yazi ade ngigibeze omunye nje usisu okanje. Uthe uyazi la ekhaya but akabazi usisi bakhona. Avele ahleke uanti. Athi we useqalileke. Ngithi mina hayibo usuqalile kanjani? Ethe uqalile. Ngithi ubani? Athi leyo ntombazane ayisho ngegama. Ngithi mina uyena nje obukeka kanje. Athi wo kade nje ashona nezingane zala ekhaya vele azimazi. Kade nje ashona nezingane vele zala ekhaya azimazi. Ngithi mina usho kanjani? Uthi hawa kona oqala especially athanda uhakha imoto ezincane akawagibela amatekisi. It's either uzomhakha ngabo 11 uzohakha ngo11 ebusuku ngabo 10 uyathanda ukhakha ngalezo khathi lezo noma ekseni kakhulu uyabonakala. Even nabantu bendawo babejwayela ukumbona esanda kushona. Bese ngiyabuza no ayifunda athi ayiwashona nje asasemncane. I think washona efunda grade 10 grade 11. Wagula akabanga engozini yemonto. And washonela kulesi stage wena omthathe kuso washonela esiteshini eBarreni. Babe ngambonanga ukuthi useshonile but kwathi mase kufika iambulance izompick up kwathothi vele useshonile. Kusho kulomgwaqo ongena lapho washonela lapho ugeli. Ngibe nokuthi but ayibingekho into ebebonisa ukuthi ispoke wathi akekho obonayo ukuthi ispoke sizwa ngabantu mase bexoxa o abantu bakhona lapha endaweni bethi hayibo usibani usabonakala and nomuzi wakubo awusekho wathutha. Mina bese ngiyabuza phela ayikho into ingenzakala ukuthi ugela landwe lapha yana bathi awusekwazanya nje kwahluleka ehlupha ngisho khona kubo ephihliza izinto ugeli lo ade xoxa nje pereza nami emotweni engitshena nangomjolo wakhe shuthi wayengitshena nge-high school sweetheart yakhe ayishiyayo ugeli lo engamthathayo. So nje guys nami ngezwe ngo-auntie wale ntombazane ngangiyo makeup khona sengimake up yena ngimxoxisa hayibo ngibeku kanje izolo ngigibeza umuntu eyintatha wathi wahleka nje ngehlala ukuthi akasekho lo muntu emhlabeni washona. Ebehlupha kakhulu before eminyakeni emdlulile nje wayehlupha kakhulu uthi bengazi ukuthi usebuyile. Cha wayehlupha ehike yakha ngisho ama truck aya ngapho ukhukhu ehike imoto ehike nje ugeli. So nje ngezwe lapho nje ukuthi hayi bandla she's no more.